izasha bakwethu awuthi ngimibingelele nginamukele bakwethu la unibingelelayo ke usiphumelele wakambhele emzimkhulu esigodini sasematsheni bakwethu ngibingelela nje ngise SP Media TV ehlelweni lezindaba ku-YouTube bakwethu. Umsebenzi engizona uthulela wona namhlanje umsebenzi omuhle kakhulu, umsebenzi ngasipha amandla Tenza ozibiza ngomaphara kwindima yomculo i-Afropop. Kanti ke bakwethu akugcine lapho, okunye sikutholayo igama lamaphara kuphinde kube igama le-studio sakhe anaso bakwethu eMlazi kwa-S. Udaba esingalo ke bakwethu la sizokhuluma nge-EP yakhe ayikhiphile umfowethu esihloko sayo sithi inhliziyo. Kanti ke akugcine lapho bakwethu, abantu asebenzile nabo, usebenzile no-K-Show RSA, waphinde wasebenza no-Duma Dumile, waphinde futhi wasebenza no-Rem kuyo le EP yakhe enengoma eziwu7 ngaphakathi bakwethu. Sicela ukuthi uyithungathe edoleni zomusic, iyatholakala, uyayithola eSpotify, kanti ke futhi uyakhona nokuyithola kwi-Apple Music na ku-YouTube bakwethu, iyatholakala kuzo zonke indawo zomusic. Nje mawuseshile wathi maphara inhliziyo uzoyithola, iyona isihloko se-EP leso. Kanti okuningi bakwethu ke sikuthola kuyo inamba yakhe, kanti ke bakwethu inamba yakhe ithi 0817233712, inamba yakhe ithi 0817233712. Siyabonga.